Yebo. Hayi njalo ayijiki kumanje. Ake ngiqhubeke ngiyithinte. Iyahlengisa lento. Ake siqale yabona into umsamzaze nizwe. Iningi inkulu ayipheli lento yomsamo. Alright. Danko. Kulungileke. Ake sikhulume nawe ke wemfowethu. Wena ophika ingane. Yebo. Ake ngikhulume nawe ophika ingane. Ake siqale la. Umtsinsi wokuyimilela ubaba nomama. Angithi? Okay, good shot. Okusho ukuthi ukuze ingane yakho owena ufinyelele kokhokho nokhokho omkhulu bele uqala udlule kuyise nonyoko. Ikakhulukazi uma beganile. Uma bengagananga uzaleke ngaphandle kwesimo somshado. Ukuze indaba yakhe izwakale, kumele ucelele ubani umalume lapha ya. Emva kokuthi anendlale anazise kwabadala ebese yena umalume akhulume noyise nonyoko okugogo nomkhulu kuwe. Right? Danko. Okusho ukuthi protocol usimo somthetho okukhuluma nabani ngisimo somtsinsi wokuyimilela. Awucabange lengane owayiphika. Ake siyibuzele mina nawe leyangane lo wayiphika. Ucabanga ukuthi yini indaba isimo saze ngaleyo ngane izinto zayo zingaphelelanga uma bese bayayilalela bese bayayigeja. Ha! Mawucabanga emsami icala labani lelo. Hey, ayiniphile njalo niyeso.